Ake ngibingelele ke ingane zakwethu uDokotela wesizwe uDr Celokuhle Inono Lenyanga. Ngiyabingelela. Ngicela ukukhuluma nabantu abanemoto, ngicela ukukhuluma nabantu abanamatekisi, ngicela ukukhuluma nabantu abanalo lonke uhlobo olukhona lwemoto, into ehamba ngamasonto, into ehamba emgwaqeni. Kubalulekile ukuthi mangabe unemoto yakho uyiqinise. Uyiqinise imoto yakho, uyibethele imoto yakho ukuze ingeke intshontshwe, ukuze futhi uzophepha nje nakwizitha ngisho nasey'ngozini. Ayifuneki imoto nje ehlala yenza iy'ngozi, ayifuneki imoto efa njalo. Qinisani-ke iy'moto zenu ngoba khona into eyenzekayo, kunabathakathi abakwazi ukuthi-ke betshale umkhovu noma betshale isilwane emotweni yakho, besitshele lesilwane ukuthi-ke mayike yahamba ibanga elide ibulale. Uma ngabe sewukhathele ukuyigibela le moto ibulale noma uyiginqe. Thola ukuthi imoto nje ifa njalo imoto, futhi la uqaphela khona imoto yakho mangabe izobandakanyeka engozini noma ilimale, uthola ukuthi beyinabantu kodwa kungalimali noyedwa umuntu, bonke abantu bephume bengenamyothu kodwa imoto ife. Kubabazwe kuthiwe hey basinde kanjani abantu, leyo moto kade inomkhovu, inesilwane ebeyifakwe kuso. So kubalulekile ukuthi imoto zenu niyiqinise. Uyiqinisa kanjani na imoto? Uma ngabe uyithenga imoto noma ngabe kuthiwa seyikhona kade yafika ekhaya, uyigeza ngentelezi emnyama, intelezi ebulala yonke into, intelezi ebulala engahlalelani nemimoya emibi, engahlalelani nezilwane. Mawuqeda ukuyigeza ngale ntelezi emnyama ebese uyigeze ngentelezi emhlophe, intelezi yamadlozi. Kunentelezi yamadlozi emhlabeni. Usuyigezelani ngentelezi yamadlozi ukuthi ke manje izokwazi ukuthi ihehe yamadlozi akwazi ukuthi ayibone. Ebese uyayibika imoto yakho, ebese uyachaza ukuthi njengamanje uzocela ukuthi uyiqinise. Mangabe uyiqinisa imoto yakho, usuyayiqinisa-ke kuya ngaleyo nyanga ukuthi yona iqinisa ndlelani. Kodwa okubalulekile ukuthi imoto mangabe uyiqinisa, iqinise ngesintu, uyiqinise nangesilungu. Kunamakhemikhali esilungu angatholakali kalula, amakhemikhali esilungu afana nonsinda, amakhemikhali afana nosigidi, njalo njalo, maningi ajulile kakhulu. So mawuwathakile lawo makhemikhali, unolwazi lokuthi athakwa kanjani, ufundile ngawo, uyakwazi ukuthi-ke uwamixe wodwa bese nalo wesintu umuthi uwumixe wodwa, ungakuhlanganisi. Ngaleyo ndlela-ke imoto yakho bese uyayiqinisa. La makhemikhali asizaphi na? Asiza ekutheni imoto yakho ingenzi ingozi. Imoto yakho nje ingenzi nje ingozi noma kanjani. Amakhemikhali afakwe kulezi moto lezi ezifana nemoto zama-traffic police, imoto ezifana nama-ambulance, angeke bekutshele kwawona ama-traffic police awazi ngoba yengekho ifakwa la makhemikhali. Ngeke bekutshele kodwa afakiwe lawo makhemikhali. Ngitshele nje ukuthi mangaka ama-ambulance enza ingozi ngonyaka, zingaki imoto zama-traffic police ezenza ingozi ngonyaka. Cabanga i-ambulance igijima ingene emarobhothini, irobhothi livulile libomvu iphuthuma la iphuthuma khona kodwa iyenza ingozi. Kudalwa yini lokho? Kudalwa yiwona la makhemikhali lawa esilungu esuke iqiniswe ngawo ngokwesilungu. Ebese-ke lokhu-ke kuyiqinisa ngokwesintu, so uyenza ukuthi imoto yakho ibe nesithunzi, otsotsi bengayihaleli kalula, abantu bengayithathi nje noma kanjani imoto yakho iqine, ingantshontsheki kalula. Singasho ukuthi ngeke intshontshwe kodwa ingantshontsheki kalula, ibe naleso sisindo. Ngibheka-ke la masikhuluma ngamakhemikhali lawa esilungu. Amakhemikhali esilungu anamandla kakhulu. Kuye kulandwe inyanga emzini ukuthi iyobethela. Mayifika inyanga iyobethela, ibethele ngesintu kuphela. Beqhamuka abathakathi abafundile abanesayensi, balithumela izulu lifike lishaye laphayana, axakeke umuntu athi hawu kwangena izulu kade ngilande inyanga ebeyizobethela izolo. Ngani na? Abathakathi bayakwazi ukumikisa amakhemikhali esilungu bewamixe nawe esintu bese beyithumele leyo nto ifike idale umonakalo kumuntu. Yingakho kubalulekile ukuthi mawuqinisa umuzi wakho, thola phela mawunamandla, thola phela no-add insimbi le yabelungu le edonsa izulu, le yenza ukuthi izulu lingangeni ekhaya. Thola nayo bese uqinisa nangokwesintu. Uyosizakala-ke mangabe wenze njalo ngoba abathakathi bamanje sebefundile, sebemkantshubomvu. BekuDokotela-ke wesizwe lona uDr Celokuhle Inono Lenyanga, umshe ngogibela isihlahla somdlebe. Ngicela ukuthi uyishare le video ngoba iyosiza abantu abaningi. Ngiyabonga.